usesasifebe sesikhebereshe sikalondini wandanda ukushiya usiso Sophia. Ufuna ndana mthu? Zothatha umntwana wami mina and uzohlala nami for good. Sosiphinde umnuke ke wena. Lela namfo. Ngiyawothi mina nawe ekeswani ngenkulumo. Uyabona Sophia? Akuyona indawo yakhe le. Nampo ufuna ukukhuluma nawe uyamazi ukuthi uhlala kuphi. Sawonyamalala. Unani bodyguard ngo Sophia? Yazi mnumzana uba bendinguwe mina bazi uzowaste ixesha lami ndibe ndinyusa imixhadi ndithethelele lenjakazi. Awuyazi usifaka kwela kusizela yazi. Phuma Mthumeli. Phuma Mthumeli. It's been a long day, yes. Afuna ngwenza into yokuphuza. Bozosho nini ukuthi indoda yakho seyiboyile? Oh. Looks so cute and bad. Suthi yonke into ngishoko la kuyihlaye. Lalela na. Ngifuna ukuthi ungenze siyoyoyo mina. Kwenza siyoyoyo kanjani manje? Because phela mina the only thing we know why you should give me is that lento yami nawe isihlanganisa. Angithi phela sizoba ama-business partners. Oh, okay timer. Kula usikuthe khona vele manje. Ngiyabona kumnandi kulavely uyatanaza. Ntando. Ufunani la wena mfana? Awususele isibhamu Ntando. Shuthi uyangilandela la ngiyakhona wena. Uyabona nguwe timer uze lo mpetho umsangano ongibuza wena. Okungcono ngakwenza ukuthi ngithathe iBhayibheli ngivule ivesi. Ngicheck ivesi yokuxolelana khona manje. Yazi ngobani? Nina nobabili inzuzo zenzokuphila seziphelile manje. Ungayenzi leyo nto ngiyacela. Ngiyacela mntana ungayenzi leyo nto. Manje ngibize ngaloyo nto. Ngisumfana wakho mina. Soze ngaba umfana wakho. Futhi awungazi wena. Yabona mina ngitshela mina ngumbulali njengaye uba Ntando. Sozothi umkusilinga lo. Ngithe susele isibhamu lesi. Ufuna ngenzeni kuhle kuhle? Sizokunyanyisa manje. Ufuna ukunyanyisa Ntando. Ntando. Ungeno yini wena mfana? Ntando kuma mina baba ngesibhamu. Yini sope mama drugs wona mfana? La. Ngifuna ukuhamba uxolisa kuSophia ngizwe. Nye. Ngifili. Ngoxolisa mina. Ntando. Ngizofuna ukuhamba uxolisa kuSophia. Muzokwenza thora umbonela lo mama lo wena. Futhi ukumusa ukuthi akabhami. Mina bengimfuna afile. Yabona bengatholi ithuba futhi ngaphinda ngiyenze. Wenze kanti ngaba? Ntando wenze kanti ngaba kuteka kanje? Mungu ngabe ngihluphi ngale ndoda. Wenze kanti ngaba? Mahlobo ongeke mahlobo. Wothi wena ngomfana ukuthi yenze lamanyala wenzawo ne? Uthi wena uNtando uthi angilandelele konke la ngiyakhona mahlobo. Kulungile. Lalelake. Mina ngisanayo indodana mahlobo. Ufuna ukuthi nangena ngaloyo mnyango loyo utshele le ndodana yakho ukuthi ingaphini ngithole la endlini. Ngiyizwa ukuthi ngithini? So Sophia. Ndomhlanga amaqhinga konke lawo. Ngizohlakaniphile yazi. Yazi banami bengicinga the same thing.
kuba nawe ukrelekrele kanti usistupid somfazi. So umyeni wakho wayeka umuntu ohlakaniphile weza kumuntu omunye njengami. Uyabona wena Sophie, ubiyekile. Wathatha yonke into endisebenzele nzima. Lathula. Kodwa wenze a very big mistake. Ukuzama ukuvulela imilenze indoda yami. Bese kuphela amadoda. Wow. Yonke lento leyo iplanile. Isoy undoda. Namathuke waseyenza lento yenzayo sisi. Namathuke waseyilwela indoda. So stop so low. Kahle kahle manje xesha lenzisense. Ngicela nibulale le nja KG.